Omama abangabahlukumeza obaba. Leyo ngiyayithanda ukuthi noma sesiyegcineni siziqaphele lezi zinto. Ulimi lwethu liyawabulala amadoda. Siyawahlukumeza nawo. Kugcina thina sizihlule nakuyifihla naphambi kwabantu. Uzwakala umuntu asethi awuthule wena baba, uthule wena baba, esho phambi kwabantu. Kuyayihlukumeza indoda. Obaba bavikele. Omama ngisho emabandleni. Omama bavikelekile emabandleni. Kwenzeka noma yini. Abanye bayazitapunela nje endodeni. Indoda ilula. Noma inkosikazi isho ukuthi baba uqaphela kodwa la. Angiboni kahle. Hayi wena uhlala ubheke mina nje. Hlala ngoba unkosikazi unehlo lokubona ukuthi lo mama akezi kahle noma le ntombazana ayisi kahle. Mase bonile indoda ukuthi kunjalo, ivala umlomo. Yenza izinto ibuyisula umlomo. Mhla unkosikazi seyibamba lento, iyamhlukumeza unkosikazi ngoba wayevele isho ingakaqali ukuthi ngiyayibuka lento ngathi akezi kahle lo. Indoda isifuna intethelelo ngento eyayikhuzwe ngayo. Ziningi izinto ekudinga ukuthi ziqaphelwe. Omama basifundise ngesizotha izingane ukuthobeka. Ukuthi uthobeka kanjani umuntu kubaba. Nobaba fundisa umfana. Ambumbe, amenze indoda. La sithi ubaba nendodana. Abe nesikhathi ubaba nendodana yakhe. Abe nesikhathi umama nendodakazi yakhe. Ukuze izingane zikhule zilazi iqiniso lempilo. Abeshadikazi bayeke ukulwisana emva kokuvakashela abazalwane abasuke bezobalungisela inkinga. Bathi mase behambile basala abashadikazi hlale ngobhongwane ububatshelelana ngoba omunye uvela athatha amaphilisi ayibulala ngoba akasakwazi ukusho kubo uzobulawa. Akasakwazi ukutshela abangani uzobulawa. Akakwazi ukutshela abaphathi benkonzo uzobulawa. Abona ukuthi angisekho nalutho kodwa ngihlalela ukushawa. Athatha intambo, athatha amaphilisi azibulale ngoba uyahlukumezeka. Siziqaphele lezi zinto ze-abuse. Siziqaphele lezi zinto ze-domestic violence. Zinomthelelo omubi. Amen.